UZanefa Ngidu usememezele usuku lokuphuma kwe-albhamu yakhe ekade yalindwa. Ubesecela i-support wonke umlandeli kaMaskandi. Washo ukuthi njengoba ucula ngeqholo ngoba uyazi ukuthi amabhinca alisaba ihlazo, so uyabona ukuthi bazomsupport-a ngobani futhi abantu bayamthanda. Ubesesho ukuthi abalandeli bakaBhekumuzi nabo futhi bayamthanda. Akagcinanga ngokubala abalandeli bakaBhekumuzi kuphela, ugcine esebala ama-Red Nations, iqembu-ke baMthandeni mfowamaNqele, nama-Blue Nations, iqembu likaKhuzani, nalo washo futhi ukuthi liyamthanda. So uyayicela i-support or uyayidinga i-support evela kubantu nje abadlala uMaskandi noma ngabe ibaphi. Kulabo bebebuza ukuthi uZanefa ukhipha nini, cha, i-albhamu isifikile bafowethu, iyeza mhla ka-31 March. Ngicela ukuthi ningisupporte-ke guys, ngithembe nina balandeli bakaMaskandi ngoba nina ihlazo niyalesaba, anihlulwa lutho. So ngicula ngeqholo ngoba ngiyazi abalandeli bakaBhekumuzi kakhulu ibona abangithandayo, nabo bonke nje abalandeli bawo wonke umculo, ama-Red Nation, ama-Blue Nation, bonke abantu abawu-understandayo nje umculo mina bayangithanda.